Omama benza umsindo, iy'ntombi zenza umsindo, iy'nsizwa y'shaya amakhala, sihambele udokotela, ngibisa kakhulu. Haleluya. Sanibonani. Namhlanje ngithe angene ukuze ngizomosha kakhulu. Sho kanjani ingoma ngithi? Uthi angithi ngizomosha kakhulu. Ngeke ngimoshe kakhulu, ngizomosha kancane. Ukuze sheshe namhlanje abantu bakhululeke and ngizothanda ukubonga kuqala. Ongamazi ukhehle lezichawu yena. Lo me lapha mkwini. Ojwayele othi uzobona inyanga nje, hayi nginceke kaNkulunkulu. Ngibonga kakhulu ukufika kwenu. I think niyazi namhlanje izolo siqale ini. Fasting akithi. Khona bayikhohle yonke leyo nto. And maybe if I can explain ukuthi ukufasta yini. Ukufasta akusho ukuthi yekudla. But uyeka lento ethi ngi-addicted kuyo. Mawulo muntu ojwayele ukushela uvume zonke ungaqomi for these 14 days. Ungaqomi angithi. Kodwa ke uma kwenzeka konke lokho sizoloke simkhulekisa kuze kuyoshaya 14 days angithi. Ubani lo muntu lo ozowiswa imoto before fasting iphele? Ukhulekani wakamabaso. Izolo mangiqala ukuthandaza kuthiwe angifuni ukukhulekani wakamabaso. Niyangizwa ukuthi ngithini? Lo muntu lo kuthiwe angimthandazise kakhulu uzobe khona la esontweni. Ukhulekani wakamabaso. Niyangizwa ukuthi ngithini? Uma sizoqala ifasting yethu kunento okufanele siyithandazise kuyena. Ngibona ewane emoto kodwa mayiwane emoto edlula ezweni lasemhlabeni. Uma nifika nonke nikhona kufanele nenze sure ukuthi niyafocusa kulomthandazo wethu. Mayikhona asondele ngala. Into engayifuni ke kwesinye isikhathi umuntu ngiyambiza asaba ukuvela athi usaba amakhemera. Last week ngabiza intombazane ngithe mangiyibiza yangeza, the next day yakijima yeza ngalesi siza ngasesigodleni ngathi cha ngeke ngikwazi. Wathi ngangisaba amakhemera wangibiza njengoba nje nginjalo. Ngakuzubiza i-ID number yami njengoba injalo ngathi no. Uma sewuza ngale private ngiyakucharge imali. Angithi niyezwa? Ngiyakucharge imali. Right. Kusenjalo sisathandaza socela ukuthi uJumbo nje asise enkosini. Uma esise enkosini uJumbo usisa na worship song. Angithi niyamazi uJumbo? Uzosisa nje kamnandi nge-worship song. Sike sonke nisibhekene enkosini. Namhlanje bengifisa ukuthi right, I know ukuthi abanye baphatheka kabi mabeze baphuma bengaprofetwanga. But namhlanje ngifuna ukuthi kulo 14 days mina ngizozama ukuthi kulo 14 days ukudla nje ngizobe ngidla lokho kuthiwa ama snacks. Mina nje ngeke angikuthandi. Ngifuna ukuthi ngempela the leader ikhanda kubonakala ukuthi mangikhulekela nina impendulo iyehla. By the time sizoyibreak ibhandi lethu kube kucaca ukuthi kwenzakalani. Njengamanje sibheke ku December abanye bazowiswa imoto beye emakhaya. Abanye bazoshiywa izihlobo zabo. But mina ngizothi kunina okungenzeki kubantu kuyena kanjani kuyenzeka. Ilento engizoyisho kunini ukuthi kunento okufanele yenzeke. Uma ufika ekhaya ngifuna mawufika nekhandela, ngifuna mawufika namanzi, uthi lawa ngibuya nawe enkonzweni kukhendelezi. Kube nomehluko ozowenzeka. Cela uJumbo asise laphana i-worship yethu nje siye khona. So no more webangakathi qo.
sikhona sike sikhuleke akuphakele Nkosi yamakhosi egameni lokuphila Baba siyabonga namhlanje Nkosi yamakhosi sibonga ukuvuswa Nkosi yamakhosi egameni lokuphila Baba thinta lo mntwana Nkosi ohluphekile Baba bayakhala ngenhliziyo abantwana bakho Nkosi Yesu Baba siyakhuleka Nkosi ekuseni kangaka Baba sicela udumo lwakho Nkosi amandla amele Baba sicela ngisibone egama likaJesu Nkosi yaphakade Baba sicela amandla akho sebentathiwe abantwana bakho Nkosi egameni lokuphila Baba fika njalo Nkosi egama likaJesu egameni laphakade Hallelujah. Lo sisi ngithema ngibiza ngithe ukhulekana ngithi uthi umkhanyana wakho uphi njengamanje usemsebenzini uyakwazi uyi-answer phone emsebenzini uyakwazi ngicela ungenze ifavor ngizoyenza enye into ukuthi khona izinto ezidip engidinga ukuyikhuluma maybe awuzazi maybe uyazazi ungakwazi ukumfonela uyibeke la iphone yakhe kunezinto ezidiphi uhamba noma nabasekhaya ke abasondele la roundani nize nabantu basekhaya ku kuneqiniso okufanele lo bhutalazi uyangizwa ngithini kuneqiniso okufanele lo bhutalazi namhlanje nonke ngishilo ngathi mina nizosizakala I will make sure ukuthi niyasizakala noma ngingasakwazanga ukuthinta ngesandla but I will make sure ukuthi wonke umuntu othe mina namhlanje I'm here to sign ukuthi le fasting ni part of yona ngizoyenza sure angazi beningenze njani but lento ngiyithandazise niyangizwa ukuthi ngithini uthi umoya oyingcwele kimi angikhulekise umkhwenyana wakho nani ngize ngicele kunina lapha elikhona ukuthi nize nimkhulekise ngibona by the time siyoqeda le fasting esengasekho emhlabeni esedlulile niyangizwa ngithini yazi kukhona into okufanele bese ngathi siyamsiza kuyona njengamanje niyangizwa ngithini usiswa sondela ngapha siswa ningasabi uNkulunkulu namhlanje ukhulumile next time awuzama fake la ngozelana niyazi next time nihlala kuphi emzinyathi nizwephi ngokhetheleza angizwa Facebook anothande njalo Facebook nakho right ngibasize laba bantu but inkinga umuntu okufanele asizakala kekho la umuntu okufanele asizakale akekho la okudinga ukuthi ngimsize ngibona ibhokisi umkhonyana wakho angithi ansifo umtshela ukuthi ukhetheleza udinga ukukusiza Hello yeah umkhulekheleza udinga ukukusiza fake phone ku speaker angimazi lo muntu umkhulekheleza udinga ukukusiza right yeah akunankinga ke makuthi akezwe uyangizwa futhi uyamuzwa nini alright akunankinga ke nizomtshela maybe mawurekhodele ufike umtshela right nango kuyangizwa uthi umoya oyingcwele lo muntu asimthandaziseni uzodlula emhlabeni niyangizwa ngithini lo muntu angazi mina sisi 1979 September 9 uyangizwa ngithini ubani wayezalwa kubo 1979 niyangizwa ngithini ngomhla ka9 September ubani wayezalwa kubo ngiyaphinda ngiyasho yes ngomhla ka9 September ya imina lalela ngimsize lo muntu uthi umoya oyingcwele angimazi lo muntu uyangizwa ngithini kodwa uthi umoya asikhulume ngomhla ka13 uyangizwa ngithini
13 kwafanele adlule emhlabeni 2013 ngomhla ka-19 January kunento eyenzeke engafuni ukudlula enhlizweni yakhe njengomuntu ongathi wakhonjwa ngesibhamu waphuca into engathi imali ewu-495,000 khuluma ngizwe usekhona angikuthola mikhulu network eish Nkosi yami lo bhuti kunemali uyangizwa ngithini kunemali eyathathwa kuyena ngifuna ukumtshela umuntu wayithatha namhlanje uyangizwa yini cishe sisi ngicela ungirekhodele sisi umakoti wakhe wena kufanele ukuthi ngabe uyayazi lento that is why ngithe maybe ijulile maybe uyakufihlela okunye okunyakutshela uyangizwa ngithini masisi ungayiprofetha ngithi mina ngikutshelayo nikeni mic angathi uza nodaba lalela sisi 2013 uyangizwa ngithini ngoJanuary it was 19 January bambamba inkunzi lo muntu endaweni yase Phoenix bamkhomba ngesibhamu uyangizwa ngithini lelo langa walahlekelwa imali engango 495,000 cash uyangizwa ngithini lo bhuti ngizokutshela iqiniso ukuthi ubani wayithatha imali namhlanje angithi niyayazi le nto ngithi njenga namhlanje still today akekho umuntu waboshwa angithi uyangizwa akekho umuntu waboshwa till today telling namama right ngikutshela ukuthi ubani wayithatha imali ngimtshele ngibasiza namhlanje labantu lento ehlula ngisho abantu bomthetho kodwa namhlanje ngifuna ukunitshela iqiniso useyangizwa okay bhuti uyangizwa yebo ngiyathola kancane mkhulu nazo lalela bhuti wami uthi umoya ingcwele kimi masilandele kakhulu it was 19 January 2013 sakuneminyaka ewu7 eyadlula wabanjwa inkunzi wakhonjwa endaweni yase Phoenix bakuthathela imali ewu-495,000 thandi khetheleza ngiyazi lento ngifuna ukukusiza namhlanje ngikutshela iqiniso ukuthi kwenzakalani ubani wayithatha yebo kwenzeka kanjani phela mkhulu lalela ashaye izandla ngikutshela ukuthi ubani wathatha le mali lalela-ke bhuti wami yebo ngisho mkhulu lalela yazi ngakubona ngabulalo umuntu indaba ungezange esontweni esontweni yes ungakwazi ukuza la next week ngingakwazi ke ngicela ukukutshela face to face ngoba kunezinto okufanele ngitshela ngicela ukukutshela face to face uze la next week esontweni okay akunakinga ngizofika danke khethelana right sisi ngicela uze naye next week ne nize naye la nginisize lo bhuti uzodlula emhlabeni lento yamlimaza kakhulu enhlizweni yakhe uyangizwa ukuthi ngithini ukulandela wena uFacebook unisizile uyangizwa mama kodwa kwayimanje akukho ukuthula endlini phakathi kwakhe naye lo bhuti usezecabanga ukuthatha isithembu uyangizwa ngithini njengomuntu angathi angazathi kunomfazi omnye sengifuna ukumthatha ngoba ukuthula endlini akukho uyangizwa sisi ushayiwe nosisi ngesichitho hayi kancane ngimbona ephuma into engathi ama pimples emzimbeni wakhe uma singamvula njengamanje unamabala akhona emzimbeni wakhe njengomuntu angathi uphunywa isichitho uthi umoya lo sisi kwakufanele abe ne miscarriage no Lucas ubani Lucas uyena uLucas khulekani uthi umoya ingcwele kunomuntu abathi Lucas uyangizwa ngithini ongamthandi umkhwenyana wakhe kodwa ngithe ngizoyiqedela next week ngizoyiqedela next week namhlanje bengithanda ukuprophet kodwa mangikhuleka izolo ngikhulekela le fasting kuthi uyangikhulume ngaye lo mkhwenyana wakhe uyezwa sisi mama wami nimkhulekisa umntanakho una how many years eshadile 10 years lalela-ke kunesefungo uyaphuma lo sisi uyele ekhaya manje and mayibuyela ki ekhaya wena uzoblame okuthiwa wena uthakathile uyangizwa ukuthi ngithini ngoba namanje kunamagama aphakamayo ukuthi wena kunezinto obuye uyiphathaphathe ngathi mina lo mama uphathaphathe imathi umongcele ayikho into oyiphathaphathile kodwa unukwe uthakathi
uyangizwa ukuthi ngithini noma wakho naye vele wanukwe emzini uyangizwa ukuthi ngithini bamnuka ubuthakathi njengomuntu angathi wayengathandeki nisho nasemzini abantwana bakhe basebenzi imisebenzi ivalekile izinto azenzeki kade babefaka izinto kodwa noma bethi bayafaka ayikho into ephendulwayo uyangizwa mama ngicela next week nize naye lo bhuti ngiyabonga kakhulu ukhona umuntu osuka kude namhlanje othi impela khehlelezi ngeke impela kodwa namhlanje bengifuna standards today bengifuna standards ngoba singa prophet mama noma lo bhuti angizwa baba wakhuzwayo baba wakhuzwayo uhamba nobhuti ngala Razo. Urazo ambiza ngorazo Urazo vele si prophet leligama azathola igama elithi Razo khona bakwenze njani azathola igama elithi Razo wakwenze njani uzuthola igama elithi Razo wakwenze njani umngane wakho lo umngane wakho you are friends angithi best friends uyena invite kule service namhlanje thank you so much ngiyayibona invite le Razo usukathende kangakho wena la sokuyisikhathi into engiyibongayo ukuthi lo muntu umsindisile namhlanje asinawo ama-miracles ayikho imlingo engizoyenza ukuthi ngithi sukuma kodwa namhlanje umsindisile lalela bhuti uzophinda uzosukuma kwi-wheelchair uyazwa ngeke usukume namhlanje ithemba usulilahlile ukuthi ngeke usukume but mina ngithi uzosukuma kule wheelchair uyangizwa mthembu uzosukuma kule wheelchair uNkulunkulu uthemba ngikutshele lokho uyangizwa ukuthi ngithini do me a favor next week mawuza la ngiphathela amafutha okuthiwa i-olive oil uyayaza ngithi leyo kuphela ngiphathele yona ngeke ngisho ukuthi uyiphuza ngiphuzisa abantu ama-olive oil kodwa ngiphathele yona uphusisi wakho omdala usisi osimndenini uphi usekhaya angakwazi uku-athenda la next week ngicela usisi wakho omdala eze la nale olive oil there is a secret ofanele siyisho uyangizwa mthini if ever ufeel offended as a private me ngiphathe i-olive oil lokho abakwenzile kuwena kuncane uyangizwa mthini kuncane angifuni ukuthi ngikustress but ngifuna ukwenza usukume ngifuna ngelinye ilanga ama-camera ambukisise lo bhuti uzobuya wena la uzothola ubufakazi unazo izinto zasesibhedlela la udokotela confirm ukuthi uhlele kwi-wheelchair unazo ngiyafisa ukuthi next week iqala uze nalezo zinto sikhombise i-camera ukuthi confirmed by the hospital ukuthi uku-wheelchair ukuthi attend esiphi isibhedlela Stenga hospital ngifuna uze nalezi zinto nakuphi ngifuna uze nalezi zinto after that konke ngifuna ukwenzela yona uzohamba wena uzosukuma uhambe that is not your place khona lapho panihlale khona ngifuna ukwenza izinto hayi ngomuthi ngomthandazo labazalwane laba imthandazo yabo mabekuthandazela izofika kuwo izwakala ukuthi ifikile uzosukuma and mawubonga ungabonga ukhehlelezi ngicela ubonga your friend Urazo ngithi he's been telling you about this service kade wawudileya but ukudileya kwakho yikona ukudileya ukuthi uzusukuma uhambe ngabe sesikwenzile lokho wena Christmas kufanele umhla ka-27 December kufanele ukusuhamba at least ukusuhamba ngamakhamele ngendlela but uzobe usuhamba uyangizwa mthini next week bring your sister here ngiyamdinga usisi wakho nalamafutha amancane olive oil ngiqedile njengamanje siyabonga kakhulu ophethe i-CV yakhe ungenzeka uphethe i-CV ungenzeka uphethe i-ID ungenzeka uphethe amakhandlela phakamisela phezulu sengizovala kungenzeka uphethe i-ID kungenzeka uphethe i-CV kungenzeka uphethe amakhandlela phakamisela phezulu sengehlisa isibusiso okay kuthiwa kunobhuti ofuna ukubonga akasondele ngapha uphi wemoto weshed angazi uphi sondela bhuti nemniki mic
excitement lokuthi oza ngalapha butwana ayibone kahle la sikhulumele mfowethu ngiyakukhumbula kancane Cela ubingelele ukuthi wafika nini la kwenzakalani yeah cela ubingelele uamen uphendile nazo uthe umkhulu ngibonge kunina ngoba yini nenenza izinto zenzeke ya ngegama lakhe amen igama mina ngubheki Mtshali abangani yeah ngifike la isonto lika 5 leli ngila kodwa bebekade bengangiboni bengafika ngikhokhoba nje isonto lokuqala ya njengabanye nje abafikayo mefika afika khokhobe afika hlale lapha kanjalo bese yafuthi yahamba engabonanga umuntu anikele ngafika ngesonto lokuqala ngafike nje ngakhokhoba ngahlala la ngaphandle nganikela ngase ngiyahamba futhi ubaba uKhethelezi njalo ngitezi ngilalela ngivuka njalo kuseni ngo4 njalo ngo4 nje ngiyavuka ngithi ake ngilalele kahle lensizwa lengazothi ngoba lensizwa lengathi incane ngisho kumina nje kodwa manje kwenzakalani hayi ngithi hayi okay kulungile ngizoya kuyena ngoba nginenkinga shuthi kukanje na ngimlandela isikhathi eside nje kakhulu ngithule nje noma kufona ungafoni ngilalele nje kuphela njoba nje normally abanye benza njalo ekhaya nginenkinga shuthi nginemizi right ewu2 esePhoenix omunye wawo uqhuma isiphethu phakathi endlini imoto zami zifa left and right angisazi ukuthi ngenze njani ngine company yami eyami akwenzeke lutho instead nje mengifaka imali yahamba ngathi ngelinye isonto elilandela isonto lesibili ngafika la ekhaya mangifika la ekhaya isonto lesibili ngafika kanjalo futhi ngashiya amakhandlela nganikela ngahamba ngabuya ngomsomluko ngambona ubaba ngithe mangimbona nje singingene esigodlweni sakhe kwavele nje kwenzeka enye into ngoba akazange sakwazi nokuthi azangisebenze kakhulu ngendlela inkinga ebenginazo ngibophiwe kwavele washethu wathi uboshwe ngale ndlela kwavele kwafika emqondweni nami ngiyabona ukuthi yeah ngiyabona ukuthi hey kunzima isiphethu endlini cabanga isiphethu endlini kunama-tiles lapha vele phume amanzi nje awazi ukuthi aphuma amanzi makuphuma amanzi phansi ugade uthi ufuna ukubona ukuthi aphumaphi ngeke aphume ngalesikhathi usagadile yona sithele mawuvula isitaphu uyabuya sekugcwele amanzi uhlala ulinde ubuye sekugcwele amanzi alright umngena kwami ke esigodleni ngibuye nje nathi ayoboshiwe kubi athi njengamanje ngihamba nomama la ngaphandle athi njengamanje ufuna ukulungiselwa lento njengamanje otherwise umama wakho uyahamba ngolesithathu ngivele ngazi ukuthi ngizokwenza njani ngithi anginayo imali baba athi le ekhona ekhaya hayi sihambe ngempela masifike ekhaya ulungiswe athumele ukhona amthumela ukuthi angiphelezele ayongilungisela leyo nto ngoba into efuna ukwenziwa manje kwafike kwenziwa sabuya ngesonto elilandelayo ngabuya futhi njengoba ngithelwe ka5 shuthi ngomsomluko walelo sonto ngikade ngizela ekhaya uvele kufike abantu benye company ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngeke ize ngibize ngegama bavele bafike bathi awukade sifuna lo muzi iweni ona lo muzi ithi mina yebo imini ona lo muzi bese bethi okay besicela ngoba nendawo enkulu besicela leya ndawo leya engale lo ngayisebenzisi ikhampani izokunikeza isamba semali ethile lesamba semali
either they'll give you once off, noma bazoyirenta. Shuthi nje isamba 150,000 basho njalo or more depending ukuthi mina ngithi imali. Abelungu abawu ngangiphumela ngangahamba nje ngaye emsebenzini ngoba ngathi mina mangiye emsebenzini namhlanje angifeel ukuthi ngathi ngaye emsebenzini. Ngiyayisebenza umuntu osebenzayo. Ngithi ngiyaphuma nje shuthi ngumtobhema ugwayi kwamalo wamakhala isilevu. Ugwayi ushiye emotweni ngaphandle ngihamba ngenye imoto nje encane nje yabona naye bonayo ukuthi ngayisinda. Mangithi ngiyaphuma nje ngithini naku nababelungu vele bami nje bathi stose ngishilo-ke ukuthi bafike bathi so emva kwaloko-ke udluleke beloke bengifonela-ke bethi bazobuya-ke bangi-update nje ukuthi i-process ikuphi-ke ukuze bakwazi ukwenza leyo nto bese ngisho ukuthi ngifuna malini. Isiphetho saphele endlini. Umama wafike la khona into yaphuma ubaba wayisho ukuthi yayihamba la ngaphakathi kuyena yaphuma wathi ubaba yinyoka kodwa mina ngabona igwebe ngathele inyoka liphuma idlule isonto ilongiza nje ekhaya bese ngithi-ke mina okay nazi izinto zenzeka manje ngiyabona ukuthi izinto zenzeka wama ngithi ngiyahamba ngithi ngifuna ukuthi angikuthole ngathi awuthi ngihambe ngiyofuna imoto le moto engiyithandayo mina kade ngiyikhulekela mina ngithi ngifuna naloyo wenze leyo nto ayibone ukuthi lento ayenzile ayikho nansi le iMustang Chebo ngipakela phakathi kusaqhubeka nje kanjalo ngiyabona ukuthi izinto nomsebenzi wami usuyaqala manje angithi umsebenzi wami eyamazi bathi advertise manje umsebenzi wami kodwa ukuthi ngiphumane nabantu ngendlela ethile sokuhweba emarket umsebenzi wami abantu sebeyafona abantu bengasafoni bese wonke umsebenzi wami ushona phansi manje sebeyafona abantu bafuna ukuzokhokha bafuna ukwenza ukuthi bafundise nge-stock market. Hallelujah. Ake siphinde simshayele izandla noma ngakho sizowenzeka lapho. Hallelujah. Cabanga ukuthi nonke maniphuma la nizoyibona imoto la ithi nangethi ngithe wonke umuntu omlandeli wami ngizokwenza sure ukuthi uhambe enyaweni zami. Uma ngigibela imoto ka 5 million uzoyigibela na. Mase ngiphumelele nonke ila inokala ninikele khona ngithi ngoba manje anikaphumeleli ningaqali ninikele anikaphumelela ngithi siyabonga futhi ngithe njengamanje umuntu uzophatha iCV yakhe aphathe ID yakhe aphathe amakhandlela whatever it is leyo ufuna ngifaka isibusiso kuyona noma kuthiwa yini bambe kanjalo nje ebese yahlabelela ubheshu sebalekile uzohlabelela ubheshu Hallelujah.
namhlanje angifuni ukuprofetha. Angifuni nokujuluka. Ngifuna ukuma nje kanje. Ngike ngikhombisa ama-powers. Ujobe usithole ne? Ujobe usithole. Ubani ubheka okwakhe? Wena buthi. Wasa. Ngicela ukukusiza. Uyezwa? Uyaqala ukufika la ekhaya. Okade wa-attend. Okwesithathu. Ya izinto zizokwenzeka. Kunabantu abahlala bekwadi bethi mina kade nga-attenda lo muntu akaza. Kuzofika uNkulunkulu alithi. Alilethe nje. Umakoti wakho. Oh. Buya mama. Umehamba imoto ihambe nenqola yayo. Bazokuphutha. Abalungile labantu baphatha magic oil. Nawe uyayiphatha. Nawe mama uyayiphatha. Mama ukuthi uyayiphatha nawe mama kungcono. Bathi mama ukuthi akayiphathi. Hey. Uzosala. Right. Mama. Ngizonisiza nezo. Kodwa mangimsiza ngiyadinga ukuthi niqine emkhulekweni. Noma kuthiwa kufika ivunguvungu niqine niyezwa futhi. Angazi wena uzotshela abantu. 2013 October ngomhla ka7. Iphinde futhi. And futhi mawungasakhumbuli ngizokukhumbuza mina. 2013 hey le close namhlanje khuluma ngo2013 October inyanga ka10 ngomhla ka7. Lalela ngitshela ngoba ngathi ukhohliwe. Lalela. Kunemoto eMazda ered eyantshontsho. Yeah. Angithi ukhohliwe. Yeah. Ngizokukhumbuza. Ima. Nethwe ukhohliwe mina ngizokukhumbuza. Ngifuna ukukukhumbuza. Mama right. Nginikhumbuze futhi. Nokuthi eyiphi inyanga aya kuyona zami kokuyisa imoto yakhe. Nkosi yami. Yophela imali yakho. Imali nguye yezwa. Yabona manje makwenzeka izinto. Uvela uthi ngegama likaKhehlelezi. Things will happen. Yes. Uma usungene kulendlu, wangena kule yard, usuyingane yami. Once they touch you, bathinte mina. Uma njengamanje bephakamisa amakhandela abo baphakamisa ama-ID baphakamisa yonke into, kuphakama igama. Ubani? uLucas. Right. Kunomuntu uphila omunye oqala. Those who were here. Ya ayilingenzi. Niyakhumbula ukuthi lo Lucas uyabuya futhi. Phumile lapha nalapha. 2013 uphumile lapha nalapha nisaphuma. Shothi niyamawela. Niyazana. Right. Bheko kwakhe. Yazi ngibona ithuna mama, uyezwa? Ngibona ithuna. Kodwa ithuna libhalwe ukuthi Michael. Angizwa baba. Lakhali. Indoda ayikhali yabekezela. Ngabe ngisesigodlweni bengizothi imali yanyuka. Kodwa ngoba sila ngeke ngicharge. Indoda ayikhali ngoba kusekuningi. Ikuthi baba lento engizokutshela yona uyaqala ukuyizwa. Uyaqala. Into yakho iyafana naleya. Namhlanje iqiniso ukalazi ukuthi umuntu wathatha imoto yakho ba. Le moto yakho hey-UND70. Ngiqhubeka. Ina mama. Angizwa. Kunjani?
ngithe namhlanje amhloni kodwa mangibuka kanje kuthiwa nginsize niqale ukungizwa ngizwe ngami okay lalela usisibani bani Usino, ngimazi ukuthi Usino ohlala Eastern Cape ubenta lapha kumina ubedlula ilokho mase movie usephindele Eastern Cape. Okay. Tshela ubaba wakho ukuthi noma kuthiwa into ibhlungu kanjani ngabokhala. Abekeze abe indoda qini. Ngoba manje ngizohluleka umtshela okunye. Kanti ngiyambona ukuthi kakhala. Ngakhali ukuthi uyezwa. Ubani umngane wakho se Richards Bay? NRB. Richards Bay. Lalela. Kunomuntu okuthiwa manikhulume ngaye in front of the camera. Lo muntu bathi usizwe. Uyangizwa futhi? Hey, Nkosiyami. Ngithe namanje ama results emoto yakho awukawathola. Lalela. Wa decide ukuyothenga i-Etude eblue. Ngibona i-accident. Angazi noma i-Etude noma yini. Etude yamba manje. Uzoshayiswa i-ambulance udlule emhlabeni. Imoto ezokushayisa i-ambulance ebese uyadlula emhlabeni. Uyangizwa mthini? Uma bewusonke eZayoni noma uma bewukholelwa kwaseZayoni, bengizothi ngicela ungitholele intambo ebomvu. Today ungene ku-service yaseZayoni. Kufanele ngikuthandazele futhi. I need to pray for you. But mangimthandazela ngokwaseZayoni. Uyangizwa ukuthi kunomuntu oyikhehla owazalwa ngo-1932. Lo muntu igama lakhe Nkosiyami Jesus. Bathi uJoseph. Uyangizwa mthini? Ikhehle lelo elidala elikwembathile elakaShembe. Ngibona uNazaretha kulobhuti. Lo bhuti uke waya wazawunikela uke wayemhleni. Akasazi ukuthi balathinteni lobhuti. Uyathintwa yena nabo futhi washiya. Uyakuzwa mthini? Waya kumthandaza washiya. Lento ayidlule empizweni yakhe qala ibhuku ukuthi kanti yamhle ubani wathatha imoto yami. Lemoto angazi noma yayibhake ka B section eMlazi. Uyangizwa mthini? Kuthiwa angiye endaweni yaseMlazi. Uyangizwa mthini? Ka B. Uma ngifika khona ngithi mina yayibhake yadi kodwa le moto. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yathathwa ibhakiwe emadeni. Uyangizwa mthini? Wazothi umoya ongcwele njengamanje angimthandazisi. Kunomuntu obhizi njengamanje wesifazane ofuna ukukhipha lo mama. Uyezwa mama? Kodwa ungaphumi ngoba sengitshela. Ungalinga uphuma. Mayishile ndoda. Ngoba ngisho kuthiwa imizwa yakhe ahamba kodwa ungamshiya. Okwesihlahla lakhe. Niphathele intambo ebomvu. Kodwa ngicela kule service yaseZayoni. Uyangizwa mthini? Intambo ebomvu cha. Kunento engizonenzela yona. Baba promise me njengoba uzokhuluma ngemic. Uma le moto ngeke ngayibuyisa. Uma ngithi ngiyayibuyisa le moto angisho ukuthi izobanjwa amaphoyisa. Bazoyithola. Uma beyithola yini ozonginika yona? Ngicela ukhulume ngemic. Wena promisa wena. Thembisa wena namhlanje sibophe wena. Uthi le moto uma ngeke ngayithola mina. Eneyazi ngizoyithola ngani? Ngo-magic oil. Angithi nawo. Ngizosebenzisa magic oil. Khona imilimo engizoyenza. Ngoba abantu abaningi magic oil abawazi ukuthi abawazi. I will just use magic oil. Uma ngeke ngayithola le moto uzoyenza njani? Angizomeni nakho nosikhathi. Ngizomona nakho nosikhathi. Wathi kuna 10 rand. Angeke uzengana promise. Ngeke uthenda. Angeke uzengana ngomenzo. Ngicela futhi wenze kanje ukuze unginike i-task yami kamnandi. Ngicela unginike i-time frame. You give me the time frame. Mangithi angikhulume ngesizulu. Ngicela ungikalele isikhathi. Ngicela wena ungibophe. Bopha ukhethelezi. Ngicela ukukukalela
how many days, no matter how many months, no matter how many hours. Let's not say hours because it's a sonto. How many time frame when? Yo. Uma unginika leyo time frame. So bawuthusi uzobe sine homework. Mina ngizobe ngino homework ukuthi kumele ngireach target. Wena uzobe une homework ukuthi ngithembisile ukuthi uma ngikwenza lokho uzonginika whatever that you give me. So bawuthi kumele sigcine izethembiso. Nginika isikhathi. Yabeza abanye bathini? Bathi within 14 days. When uthini? Ngithi mina imoto intshontsho ngo-2010 ngoba ngenyanga ngoba kwaku-October mhla ka-7 angazi makuthi nayibhala somewhere makuthi nayibhala somewhere hambani niyobheka kwaku-October 7 njengamanje ina 7 years intshontshiwa ngithi 7 years angithi wena uthi unginika 14 days qedile. Amen. Angithi nizwini mina njengamanje sengineyami homework uma ngithandaza ngibheke ekhaya ezulwini ngibhekele emoto ngiyanicela ngiyani invite let's pray ngizoyikhuluma eradioini lento guys let's pray niyazi ukuthi sithandazelana ngithi let's pray ngifuna kanjalo mina umuntu ozonginika ihomework woza baba uthi uzofuna ukubonga ngizokunika nje 5 seconds uphethe shaka ngiyabingelela bazalwane awuyabingelela bani ngibingelele kuwena amen amen ngicela ukubonga bazalwane nginama weekend amathathu ngiqala ukuza la ekhaya ngiqale ngoMarch ukulalela lensizwa ikhuluma ezweni lomzansi sengihlale 3 years ekhaya ngingasebenzi kuthe ngo-October 1 ngawuthola umsebenzi simshayele ngesandla insizwe la eduzane kwami umkhwenyana wakithi ke lo ngingwaqula isibongo kodwa ngithathe kwaZulu umlando omude kusuka le entumeni la sisuka khona sawo amen asimshayeleni izandla kakhulu izandla enkulu phela okwesibili ngibonga ukuthi ngithole umsebenzi sekuthenga kaphi nanenyanga sebebuye bangitshela ukuthi ene ngonyaka ozayo bazonginyusa la engisebenza khona kule training yesonto elilodwa bazongihambisa kuyona okwesithathu umfowethu udliswe ushevu eLamonti la ihlala khona ngangakwazi ukumsiza ngalutho ngabiza igama lalensizwa le ephambi kwethu uDr Mzo ngamthumela nje uWhatsApp kwenye inamba zakhe ayiphendile kuWhatsApp lensizwa kodwa ngaba nokukholelwa ukuthi lokhu engikwenzayo uzongenzela khona badrainiweke ushevu lo besola ukuthi ushevu esibhedlela laphana eShifa basindile nje manje sebebuyele ekhaya simshayele ngizocela ukudlulisa lomfakazi la ekhaya udlulisa ukuyinikela kwakho ekukhuleni kwala ekhaya izinto izokwenzeka namanje selethemba elithile nje kukhona sazongisiza khona mayelana nengane yami ekhubazekile ngiyabonga haleluya asimshayele izandla into engiyithandayo ukuthi abasizakalayo bayeza phambili bazobonga kukhona abathi mabesizakala bagijimeke bayowenza umsebenzi kubo idlozi lali kuphi idlozi lali kuphi idlozi ungakafiki la uma ufuna ukuhlukanisa idlozi lakho nami awuqala ukuncenga idlozi lakho kuqala masuhluleke ilizwe lakho hayi ngomuthi ngizama ukuqeda lento abantu abayibhalayo ku-YouTube naku-Facebook bathi ukhethe lezo siza abantu abanemali lutho esontweni angifuni mali ngikwenza mahala and ngithatha isikhathi sami ngiyayinikela ngoba ngifuna abantu abazothula ufakazi bathi kuphela izinto ziyenzeka amen bazalwane siyabonga kakhulu uthe unike homework manje yokuthi umntana kubo okhubazekile enye into ukhuluma igama uthi WhatsApp angiphendule bafowethu abantu abanenamba yami la maybe bawu4 noma bawu3 sengisho inamba yami le i-personal number yami le uma ngisendela izinto ezifana nalezo baba bayayiba-forward bayangiforwardela mabe ngiforwardela bese ngigijima noma ngidrive ngithi Nkosi busisa le message njengamanje lapha bakhona khombisa impendulo yakho manje impendulo bisiyenzeka angithi uNkulunkulu busise sizophakamisa izinto zethu njengamanje moyo ingcwele moya kaThixo Nkosi yamakhosi egameni laphakade baba ngiyakhuleka ngesikhathi baba ngikhulekela le ID ephakeme baba ngikhulekela le CV ephakeme
Baba ngikhulekela lamakhandlela phakeme Baba ngikhulekela lo waletho phakeme onganamali afisakho khulekela leliya khadi lasebhenki elinganamali Baba ngikhulekela Nkosi yomsempilo uNkulunkulu waphakade thembele lamakhosi wesabeka Nkosi fasting ka 14 days esiyona baphamanda abantwana bakhe emsebenzini badinga ama position badinga ikhunda Nkosi yamakhosi egameni lamandla Nkosi yokulunga leka Nkosi yezulu wayo ingcwele Nkosi yamakhosi isulaka Nkosi yomsempilo olivelile Nkosi yamakhosi gameni laphakade Nkosi yamakhosi ngiyakhuleka Nkosi yezulu phela amandla akho phela esulu baqinisa abantwana bakho ziningi ilingi zovela beflezinile Nkosi yamakhosi baby fasting Nkosi yamakhosi usathana uzofika balini kodwa wena banabo Nkosi yamakhosi uma ngikhuleka ibanabo Nkosi yezulu egameni lamandla egameni lokukhula siyakhuleka Nkosi yezulu my Lord Nkosi yamakhosi Jesus siyacela Nkosi yamakhosi sisa madimoni Nkosi yezulu my Lord Nkosi yami Jesus ovunyelwa inkosi sisanibambile sinjalo ibhandi ovunyelwa inkosi uyongenzela ifavor go and look for your friend ohluphekile ngicela uyobheka umngane wakho ohluphekile hamba ubheka ifamily member ehluphekile niyeke ukukhuluma ngokhehlele ezigaba vele bekufanele bangikhulume uJesu abakaze bamkhulume kahle uma usiza abantu bayohlala bekhuluma ngenzela ifavor on Saturday ngo7 o'clock ntambama ibala phathi impahla zakho zokushintsha ngicela siye emanzini amanzi ayimpilo enkulu kakhulu ngo Saturday 7 o'clock siye Sibewu this time asiyo lwandle this time asiye eMpophomeni kodwa siyongena eSibewu umthandazo wami uthi asazi siyofika phansi enonkulu esiyabona ngisazobonisa ebusuku ngile angwazi ngiyofika phansi kodwa umthandazo wami uthi Nkosi engiyongena naye engiyomfaka phezulu ngicela yolanda amandla phansi 2020 unyaka wempumelelo 2020 we are building you up sakhi impilo yakho ngo2020 we are preparing for 2021 siyangena noma kuthiwa kanjani kodwa siyangena Saturday siyemanzini ngicela ngitshele bonke abakhona naseGoli leli trend ayitrend lento njalo siyasiya emanzini unyaka mawuqala siye phakathi nonyaka siyesegcineni abakade bengayanga siyaya Sunday entathaku sasemanzini wonke umuntu akaphelele angithi ngizwini uNkulunkulu anibusise aphatheni into zokushintsha siye emanzini God bless you kubeke njalo nibuke YouTube nikubeke njalo enye into nibe phela nifike nibahle angisho ukuthi anikho bahle bazoyi edit abayikhiphe lena
nifike nibahle yes nibahle yonke le nkonzo from last week namhlanje iyakhishwa kuDumisa TV ku1 Gospel yonke indawo angithi siyaqala manje uGushiri sithi mama ngiGushiri sicela South Africa kuyibambela lento yenza uGushiri we can also do it angithi siyayibambela manje le nkonzo zethu zikhishwa kuDumisa na yonke that is why noma ngiprophet ngiyahloniphisa ngithi kancane ngibuye ngithi kodwa ku Facebook angihloniphi hayi ku Facebook ngiyaxoxela namhlanje mawukuthi uzobe ungakalali ngo10 ebusuku mawukuthi uzobe ungakalali ngizobe ngilive ku Facebook from 10 to 11:30 ebusuku tshela umngane wakho athenga amadatha ngizobe ngilive ngizobe ngiprophet ngiyabonga uNkulunkulu anikuzise God bless you sihlangane then ke njengamanje uzongena iservice yaseZayoni uNkulunkulu ekuvumela you can attend but mawukuthi uNkulunkulu awuvumela lona ikhaya usu attendile nje manje sibusiso sisikhona uNkulunkulu anikuzise ngithanda ngothando likaLove niqhubeke nilalela ishow yami ekseni ngiyacela futhi niqhubeke no subscribe ku YouTube niqhubeke futhi no subscribe ku Facebook page niyo like ama page siyabonga kakhulu uNkulunkulu